Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ey'ndaba ey'ningi nayo iy'ndaba ey'thinta umsakazo Ukhozi uZim Dolabiyela. UZim Dolabiyela-ke sekuvele iy'ndaba ukuthi usebizele abaphathi be-SABC. Lokhu kuza ngemuva kokuthi uZim Dola kuthiwa ubegxeka umsakazo okanye i-SABC ngokuthi ixoshe lo obewumphathi wokhozi uSibonga Ngcobo. Lezi ndaba zivezwe iphephandaba Isolezwe nokuyila okuvele khona ukuthi abaphathi be-SABC bazoba nomhlangano noZim Dola la abazomqondisa khona igwegwe, njengoba sekuvele iy'ndaba zokuthi uZim Dola usenokukhuluma kabi ngomsakazo Ukhozi FM la asuke eveza khona iy'ndaba zokuthi Ukhozi alwenzi kahle njengoba nje luxoshe umphathi wokhozi. Kuthiwa uZim Dola ukhala ngey'khulu ze-SABC ukuthi zibe nomthelela ekuthenini uSibonga Ngcobo egcine esula emsakazweni Ukhozi FM. Wey'ngane zakwethu, lezi ndaba ey'ngenayo njengamanje ey'thinta nje izinto ezenzakalayo ezweni. Kanti-ke ngicela uma ukuthi uyavela ikhasi, ngicela ungakhohlwa ukucofa subscribe, like bese uphindile usukuphawula lapha ku-comment section.